iba nebhajethi yokujola, kube nebhajethi yefemeli. Angazi noma bayangizwa labantu ukuthi siphinde sinibingelele babukeli beKamavi TV with Prince Bheka kaZulu. Please don't forget to subscribe, share, like and comment on our channel called Kamavi TV with Prince Bheka kaZulu. In few days to come, sizobe siqeda unyaka wesibili ngomhla ka-7, sayiqala mhla ka-7 August le channel. Namuhla-ke ngitheka-ke ngikhulume ngendaba yomjolo nje. The simple thing, umjolo. Angikhulumi-ke ngengoma kakhulu. Indlamlenze, no, angisho ingoma, angisho nje umjolo. Khona into engifuna ukuyixwayisa abantu. Into engizokhuluma ngayo lento yokuthi mangabe ujola nomuntu abantu onabantwana, yini into ebalulekile uyenze. Yabona mfowethu, uma ujola nomuntu onabantwana, make sure ukuthi uma evakashele umnika something. Anguhlomekisi futhi angikwenzi isilima noma ngiyakubhayizisa. Umbono lo akusikhodloza komuntu omdala okhulumile, agogogo komkhulu. Make sure ukuthi mangabe umuntu ojola naye enabantwana noma enomntwana, uma ekuvakashile umnika something ukuze masebuyela emumva abantwana bazi ukuthi kade ehambile, kade bembona egeza, eswenka, econsa, eze kuwena wenze i-appointment yokuthi ngibonane, balindele ukuthi uzobuya something na something. Wena ma ungasamniki something uthi akenze njani. Asiphiki ukuthi unayo umuntu wakhe noma athandana naye, kodwa ngoba ujola nawe mnike something ukuze naye ezokutrust. Yikho nje sizobona iy'ngane nje yilokhunga zidlwebeleka zingalawuleki. Ingoba nathi thina abantu besilisa, thina amadoda, actually amadoda not abantu besilisa, abaningi kakhulu abantu besilisa futhi bayabheda, bayabhayiza iningi la ngcono amadoda. Thina amadoda sinomthelela, uthola ukuthi iy'ngane ziyathanda ukuy'phatha kahle, kodwa indlela esiy'treat-a ngayo thina. Cabanga nje nawe mangabe umakoti wakho, yebo gogo, evakashe kuwena mhlawumbe uhlala kude, uma ngabe sebebuya abantwana bemhlangabeza bethi kade ehambile, uma befica ukuthi akatholeli akaphethe lutho, kunjani enhlizweni yabo, naye kunjani enhlizweni yakhe. Iy'ngane sey'linde ukuthi y'bambe oshekhasi kanti yiy'ngubo kuphela nje ney'khwapha. Bengixwayisa-ke amadoda ukuthi laba bantu enijola nabo abanabantwana nibanike something. Angisho ukuthi okungakanani futhi angimuphoqi, nibanike something ukuze mase bebuya iy'ngane zikwazi ukujabula, ukuze naye engabi nomcabango ukuthi eyeke ukujola nawe, ngoba kwesinye isikhathi uyokwenzakalisa kuze kuthiwa umuntu udiliwe nje kusuke ey'ntweni ey'kanjena. Awucabange nje nawe umuntu ukuvakashele, nenze yonke into, kuyabe mase ehamba usukunika imali yokugibela kuphela. Wena uma kungenzeka kuwe leyo nto ungayithanda yini? Bekuwukumxwayisa nje ngoba ngiyamthanda futhi ngimkhonzile, hhayi ngoba ngilwa nami. Yikho-ke nje yikho-ke kungekuphela ukuvulwa kwamacala e-police station, kuthiwa ubani umrephile, urephe ukuthi kanti ayikho leyo nto, ingane yenza i-revert ngendlela uyitreat-e ngayo. So ukugwema leyo nto-ke, bhekelelani iy'ngane, angisho ukuthi akube yimali. Alright, bhekelelani iy'ngane enijula nazo. Akusho-ke lokho ukuthi uma usubhekelele umuntu ojola naye sekufuneka ifemeli isafarishe because of that. No. Iba nebhajethi yokujola, kube nebhajethi yefemeli. Angazi noma bayangizwa labantu ukuthi please don't forget to subscribe, share, like and comment on our channel called Kamavi TV with Prince Bheka kaZulu. Siyabonga. Inkosi ibe nayo.